Asiphinde sinibingelele sinamukele ngaphansi kwe-YouTube channel uSiba lukaZulu. Kumbukiso wethu namhlanje sizobheka izinhlobo zesijobelelo. Ake sibheke ukuthi izijobelelo ziyini. Izijobelelo izinhlamvu ezifakwa ekugcineni kwamagama eziletha incazelo ethile emagameni. Olimini lwesiZulu siney'nhlobo ezahlukene zesijobelelo. Lezi zijobelelo ziletha umqondo owehlukile egameni. Iy'nhlobo-ke sizoyibheka embukisweni namhlanje. 1. Izijobelelo zokunciphisa. 2. Izijobelelo zokukhulisa. 3. Izijobelelo zobulili besifazane. 4. Izijobelelo zokwedelela. 5. Izijobelelo zondaweni. 6. Izijobelelo zempambosi. Ake sihambeke sibheke izijobelelo zokunciphisa. Lezi zijobelelo zokwakha izinciphiso emabizweni. Izijobelelo zokunciphisa-ke zisebenzisa izijobelelo u-ana kanye no-anyana. Ake sithathe naso isibonelo. Sinegama elithi ingozi. Uma ngabe sifaka isijobelelo sokunciphisa siba negama elithi ingozana. Sithathe naso isibonelo sesibili, sinegama elithi igugu. Uma ngabe sifaka isijobelelo sokunciphisa, igama lethu elithi igugu lizoshintsha libe igama elithi igugwana. Okufanele ukuqapheleke, uma isiqu sigcine ngonkamisa u-a, e no-i, sisusa unkamiso osekugcineni sijobelele u-ana. Nasi isibonelo. Igama elithi umfana siyalibona ekugcine ngonkamisa u-a, sizosusa ku-a lapho sekugcineni ebese sifaka u-ana. Okusho ukuthi sizoba negama elithi umfanyana. Okwesibili-ke okufanele ukuqaphele, uma isiqu sigcine ngonkamisa u-o no-u, sisusa unkamiso osekugcineni bese sijobelela u-wana. Ake sithathe naso isibonelo. Sinegama elithi ibhungu. Siyalibona lapha igama lethu ligcine ngonkamisa u-u. Okusho ukuthi sizomsusa uluya ebese sifaka isijobelelo u-wana. Sizobe sesiba negama elithi ibhungwana. 2. Ake sihambe sibheke izijobelelo zokukhulisa. Lezi zijobelelo zikhombisa ubukhulu bento. Zisebenzisa izijobelelo ukazi. Ake sithathe izibonelo. Sinegama elithi ikhanda. Uma ngabe sifuna ukulikhulisa leliya gama sizofaka isijobelelo ukazi. Sizobe sesiba negama elithi ikhandakazi. Okusho ukuthi ikhanda selikhulu lapho. Isibonelo sesibili, sinegama elithi imoto. Uma ngabe sifuna ukulikhulisa leliya gama sizofaka isijobelelo ukazi. Sizobe sesiba negama elithi imotokazi. Okusho ukuthi imoto lapha sesiyikhulisile yankulu kwayimotokazi. 3. Ake sihambe sibheke izijobelelo zobulili besifazane. Lezi izijobelelo ezikhombisa ubulili besifazane. Zijobelela ngokazi kanye no-azi esiqwini sebizo. Ake sithathe izibonelo. Sinegama elithi inkosi. Uma ngabe sifuna ukuguqula leliya gama libe ubulili besifazane noma likhombisa ubulili besifazane, sizosebenzisa izijobelelo ukazi. Sizobe sesiba negama elithi inkosikazi. Isibonelo sesibili, sinegama elithi umalume. Uma ngabe sifuna ukulishintsha leliya gama libe sebulilini besifazane, sizofaka isijobelelo ukazi. Sizobe sesiba negama elithi umalumekazi. 4. Ake sihambe sibheke izijobelelo zokwedelela. Lezi zijobelelo zikhombisa indelelo. Zisebenzisa isijobelelo u-ana. Ake sithathe izibonelo. Sinegama elithi indoda. Uma ngabe sifaka isijobelelo sokwedelela, lizoshintsha leliya gama libe igama elithi indojeyana. Ake sithathe-ke lapha isibonelo sesibili. Sizobheka igama elithi umfana. Uma ngabe sifaka isijobelelo sokwedelela lapho u-ana, sizoba negama elithi umfanyana. 5. Ake sihambe sibheke izijobelelo zondaweni. Lezi izijobelelo zokwakha ondaweni emabizweni. Izijobelelo-ke zondaweni zisebenzisa izijobelelo u-eni, ini, weni kanye nowini. Ake sithathe izibonelo. Sizothatha ibizo elithi isikole. Uma ngabe sifaka lapha isijobelelo sandaweni u-eni, sizoba negama elithi esikoleni.
siyabona lapha nesiqalo sebizo lapha siyashintsha. Ake sithathe isibonelo sesibili. Sothatha ibizo elithi isisu. Uma ngabe sisebenzisa isijobelelo sandaweni uWinnie, lapha sizoba negama elithi esiswini. Siyabona futhi ukuthi nalapha kulela bizo lethu isiqalo sebizo lapha sishintshile. U-E unkamisa u-E kwaba unkamisa u-E, sabe sesifaka isijobelelo sandaweni uWinnie, saba negama elithi esiswini. 6. Sizobheka izijobelelo zempambosi. Nazi-ke izinhlobo zesijobelelo zempambosi. Isijobelelo sempambosi yokwenziwa. 2. Isijobelelo sempambosi yokwenzela. 3. Isijobelelo sempambosi yokwenzana. 4. Isijobelelo sempambosi yokwenzisa. 5. Isijobelelo sempambosi yokwenzisisa. 6. Isijobelelo sempambosi yokwenzeka. Embusweni wethu olandelayo-ke sizobe sesiyichaza lezi zijobelelo zempambosi. Umbukiso wethu namhlanje sizowuguqisa khona lapha, siphinde sibonge ukuthi ubingxenye yombukiso wethu namhlanje. Asiphinde sikukhuthaze ukuthi usubscribe ngaphansi kwe-YouTube channel, shiya ukuphawula kwakho lapha kuma-comment, uphinde ulike nevidiyo yethu namhlanje. Kuze kube ngokuzayo, siyavalelisa.